nani ningakwazi ukubona ukuthi kunjani lokho kunjani lokho kanti naye uthi yena ube ubonga ngakho kuyawenzeka ngaphela lana ekhaya. Manje mina ngisebenza nantanami because mina ngihlala ngibhize njalo because sometimes ngiba busy kakhulu namakastomala ntanami usekhona lapha na manifika ntanami uzokwazi sanibonani la ekhaya. Yebo. Hayi sicabanga ukuthi ungathuki uma ungabona singena lapha ukuthi sake safika kodwa size ubaba Galonga okubaba wakho. Yebo esikhathini esiphambili asazi nobeke wakwazisa ukuthi besizofika ngoba uyena esiqale sacela kuyena imvumo ukuthi sicela ukuzobona nje okweshilo ukuthi ulana wena okhona njengoba yena esebhizi eMatasa. Yebo waze wangitshela baba ukuthi kukhona abantu bazofika ukuthi nikwazi ukuthi bakwenze interview ukuthi vele uyayenza na umsebenzi. Yebo thina ke baba nawe sokubiza ngobaba kodwa wena ngithi umfana kaBaba Galonga. Yebo nje kuba usebenzisana kunye naye. Esichazelile futhi ukuthi usebhizi lapha ekhona uMatasa. Yebo sitheke akusifike nawe sizokubona ukuthi ngempela abantu uyabasiza ngempela na. Yebo abantu ngiyabasiza mawuthi zivumelene nani mhlambe imali uthando izifu yakwazi ukwelapha. Yebo ngakwazi ukwenza ubaba wangifundisa konke. Mase ukuthi wenzela ukuthi isikhathi azoba busy mina nje ngizokwazi ukutholakala kule ndawo. Unesikhathi singakanani mhlambe ubaba wakho ekufundisile lo msebenzi? Lokho ngina ngesikhathi more than 10 years ngekwazi kulokho uzakusebenza kulo msebenzi na. Hayi usuqeqeshekile impela ungabe usunesikhathi eside kangaka sokukhulile izibambo usulambile. Yebo nje kwasisho ukuthi siphuma kaSiyabonga TV. Yebo ngiyabona nami impela. Njengoba ke ubaba wakho nawe usho ukuthi kube wakuchazela. Yebo nje abantu yabasiza nje ngempela. Abantu ngiyabasiza. Yabalapha futhi wenza yonke into. Angeze yonke into kodwa futhi njengamanje ukhona umunye sizwe kade ubefika uSobonga lana ngibe akhethela lo msebenzi wabo phambi izolo benganasikhathi kodwa sawaphinda wabuya kwanamhlanje ukuthi ngoba naye awazi azivezele kumina. Yebo lapho njengoba kade efikile naye ube khona bekade ezokubonga ngakho mhlambe nokho khona kade ube uphethe khona kade ube uphethe ungakwazi ukukhombisa nawe ukwazi ubone ukuthi kube neimprove yakhona ukuthi ngempela nawe basiza abantu njengoba umntana wakaBaba Galonga uyayenza na. No phela ubaba wakho siyamazi ukuthi indoda eneqiniso abantu abaningi sisizwile bebonga. Hayi uqiniso ngikwazi ukufezela ubaba wakho indoda eneqiniso ukuthi nani ningakwazi ukubona ukuthi kunjani lokho kunjani lokho kanti naye uthi yena ube ubonga ngakho kuyawenzeka ngaphela lana ekhaya. Hayi cha uqeqeshekile impela. Hayi usuqeqeshekile ukuthi nawe usumkanje obomvu njengobaba wakho. Njengobaba wami ayikho into ishintshile futhi mawukhona mina. Abantu njengoba mhlambe sizobatshela kubalandeli bethu kuSiyabonga TV ukuthi hayi la noba bengamtholi ubaba Galonga mhlambe noba ukuthi khona ofikayo ezobheka ubaba wakho nje uba engekho lapha ebhizi endaweni eziningi mhlambe angaxwaye mengabe efica wena ukuthi mhlambe hayi akazokuthemba ukuthi hayi mhlambe lona ngeke angisize njengobaba wakho ubaba wakhe ngimazi kakhulu strong now I strong njengoba sibona nje strong njengobaba mina makabona mina ubume ukuthi naye akwazi ukuthi vele ukuthi simtholile njengobaba wakhe. Siyabonga hayi umsebenzi wakho omkhulu khona ubonako ukuthi ke umuntu ufike nale imali ubonga ke ukuthi naye imali iningi kangayana nilokho njengoba imali engaka nje zokubonga ngayo mhlambe wena bomsize ngemali engakanani mhlambe ukuze ifike wesezokubonga le mali. Yena le mali le kade ngimwenze le mali ingabo u5 million. Yebo umsebenzi nje wakho owenzayo wena indlela ohola ngayo kulo msebenzi uhola ngoba umuntu osumsizile mhlamba nje kube sikwesezokubonga ke ngemali engaka.
Yebo kade ubonga ngale mali leyo u10% kulo mali lo kade uthole yona i10% kuyo. Ngiyawuthi siyabona ha. Hayi uyasebenza. Uyasebenza. Uyasebenza umsebenzi wakho awuyancomeka. Ya kwenzeka imali yongena engine yongena kwi-account noma umuntu wazi uza lana e-office siwasebenze lana esikotshweni ayikonkinga. Mhlambe ke emesingabuza ke njengobalandeli bethu kuSiyabonga TV mhlambe bangakuthola kanjani kuyiphi inamba mhlambe? Angawazi ukungifonela ku WhatsApp noma ku video call azokwazi ukumthola. Inamba yami ithi 06 494 8138. Inamba yami ithi 06 494 8138. Inamba yami futhi ngiphinde ithi 06 494 8138. Namba yami leyo. Ungakwazi ukungithola kuyona, ukwazi ukuthi sisebenzisane yonke into, nawe ukwazi uphumelela njengabanye abantu, wazi wabona. Abantu baphumelela kule njalo leyo, kodwa abanye ngeke bakwazi ukutshela iqiniso. Bafuna ukuthi ashame abanye abantu babe basokola njengakwazi ucela ubona. Ngiyabonga. Hayi sibongile baba, hayi kulungile, hayi umsebenzi wakho uyancomeka mkhulu. Engathi ungaqhubeka nje nabalandeli bethu sizobatshela kuze kuthi mengabe kubalandeli bethu besibona kweSiyabonga TV bakwazi ukuthi ukuthola kule number osukadisho. Greetings mkhulu Khalonga. Well done, Tana. I've came here before and I think you've recognized me. Yes. And I just came to show how grateful I am on how you helped me. Sure. With my husband, he was cheating and we were about to have a divorce. Yeah. And after I came to see you the last time, everything is good, well. Yes. My husband and I were back together with our 3 kids. Yes. And as a happy family. I came here to say thank you Yes. to you. Yes. And then well done. Don't put now down. Put that to there. To sit there. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thokoza mkhulu. Nkosi Ntana. Ninjani kodwa mkhulu? Hayi nokho siyaphila. Wena uyaphila nawe na? Hayi siyayiphilela mkhulu, siyayiphilela. Inkosi unjani namhlanje? Hayi ngiyaphila mkhulu, ngiyabonga nje ukuthi ngikuthole mkhulu. Kade ngingayitshela ukuthi ngizokuthola ngendlela obhizi ngayo. Inkosi yami Ntanami. Bengithi isikhathi sami ngeke uzube naso, kodwa ngoba naso ngiphile mkhulu. Ngize lana kuwena mkhulu ngithi ngizobulela mkhulu. Ngiyabonga. Umsebenzi wakho mkhulu ongenzele wona mkhulu kakhulu. Inkosi Ngithi angizokubonga baba. Inkosi Ntanami. Ngiqala ukuza la kuwena baba ngangikhala inyembezi. Inkosi. Ngikhaliswa ukuthi baba kade ngiphela abantu bedlala ngami. Inkosi. Ngacisha ngisho ukuyibulala mkhulu. Inkosi. Ngingalitholi usizo engangilifuna, kodwa mkhulu ngafika la kuwena ngumuntu othole ithenda, kodwa manje umsebenzi walo mkhulu ungaphumeleli. Inkosi Ntanami. Kukhona izinto owanginikeza zona mkhulu, kumanje ibhizinisi lami mkhulu lihamba ngendlela eyisimanga. Inkosi. Yonke into yami nje mkhulu, ngathi nje yonke into yami manje imhlophe ithithwayo, zonke izinto ezayivalekile ziqaqekile zivulekile. Inkosi Ntanami. Naku ke mkhulu engikuphethe okuncane. Amen. Okwamanje kodwa khona okunye engizobuya nako okuzoba ngenhla kwalokho mkhulu, lana ngizokhanyisa nje ukuthi ziphinde futhi into zami zikhanye. Amen Ntanami. Amen mkhulu. Amen. Njengoba ngisho nje konke mkhulu kuyakhanya mkhulu. Amen. Wangisiza kakhulu mkhulu. Hayi ke mawuthi wena kuhambe kahle konke lokho sengiyajabula. Mina umsebenzi wami ngisiza ubantu lana. Amen. Mangisiza ubantu mabuya kubonga kanje
ngiyajabula. Akube ukuthi mina ngijabula kakhulu, kodwa abantu abadala bona bajabula kakhulu. Emakhosini mkhulu, emakhosini. Yebo ntanami. Amen. Lukalonga. Inkosi ntanami. Mkhulu ngiphethe idrink mkhulu. Amen ntanami. Engizobonga ngawo mkhulu. Kunjalo ntanami. Amen mkhulu. Inkosi ayikho inkinga lokho manje ufuna ukunikeza mina unganikeze ngezandla anibhakele lana khona le ndawo akithathe imali ngezandla. Thokoza mkhulu, thokoza mkhulu. Ntanami. Amen. Ngiyabonga kakhulu. Amen. Ngijabula kwakho. Amen. Ngifuna ukuthi ube right. Amen mkhulu. Nakusasa. Thokoza. Obanye nobanye watshela ukuthi sengikhona mina uNkulunkulu Kalonga. Emakhosini. Ngilana kule ekhaya ngisebenze ngedwa. Thokoza mkhulu. Because mina ngimuntu omdala. Amen. Ngisebenza nengane yami. Amen. Kungayenzeka ukuthi mina ungangithole ingane yami ikhona. Isokubeka khona ukwenza khona umsebenzi. Mina mangifika ngisokhethela khona lo msebenzi. Emakhosini. Nginani khona abantwana bami angikulahle. Ninani ngaphela. Ngihlala nengane yami lana. Amen. Ngingathola khona noma sikhathini 24 hours lo number. Thokoza mkhulu. Kunjalo ntanami ngiyabonga kakhulu abafana. Ngiyabonga mkhulu, umsebenzi wakho muhle kakhulu. Inkosi.